mkondo Chilitela. Chilitela mkondo Chilitela. Sihole Mamalala sihole. Sihole Mamalala sihole. Ngiyabonga mfasohlelo, ngiyabingelela makhomrades. Engizoqala ngakho ngizoqala introduce kwethu esikhipha nabo kwi-subregion. Lo ophambi kwenu uShuko owangathi khona la eWard 14. Kwi-subregion ngibekiswe okwesikhashana i-Juice coordinator. Then bese ukuthi ke kule yasayide ngale Diane Lake Mamsoro. Then simhlalisa ngokomredi. We're going to participate in organize the sub-region. And then next to him, Diane gentlemen, comrade Sebronga, Wano. Fundraiser wait. Comrade Uno. My comrade in the West Shilla, Unfasoche, Utige Mina, about 2 Muslims or ways. To tell the business of the day, which is standing on. Standing up on the ceremony and initiated Magalapana is a recruitment program, AMK, based on Bagapul, when's a membership card. The one against Galapana, or told you to a second Macomri, Uzo membership card. In the bad lady level, Sukan and San Macomri, beside anything, is to legitimize. Membership yethu as amakhomrade umkhonto wesizwe inhlangano eziningi zeyikhuluma ngale ndaba ukuthi I'm a member in good standing yabo so nathi ke njengoba sidla izinto ezifana nalezo ukuthi ubulunga bethu uqonde sibe proud ngokuthi sama members omkhonto wesizwe sibe nofakazi ukuthi sama members of umkhonto wesizwe. That is the business of the day. Kodwa beside that sinehambeli zethu abahlonishwa bethu bazosebesithulela futhi nomhlahlandlela wenhlangano ukuthi kwenzakalani enhlanganweni inhlangano imeleni okwamanje simuphi ngokwenhlangano njengoba sisiya futhi nama election ama local government elections la ka 2026 yipi into ebalulekile efanele siyenze yipi into elindeleke kuthina njengama comrades ngoba sonke ama comrades basazi ukuthi uma umkhonto wesizwe akekho lo muntu kuthiwa just an ordinary man. We are all leaders. Ngoba i-leadership yomkhonto wesizwe hambe sifike eDavid level. So yona yonke ke into abazoshabulisa ngayo ngiyabonga kakhulu. Mata awethu comrades isikhathi sidliwe leyo nto so ngizophuthuma nje kakhulu. Ngizocela ukusukumisa ucomrade honorable uSeme wakhona la ekhaya ukuthi ezosintroduce ama guest ethu honorable Seme olapha ku legislator iKZN. Program director is Katari. Viva Youth, viva! Viva! Viva Mkondo Women's League, viva! Viva! Viva Mkondo, viva! Pagama, Sume Pagama! Pagama! Kamusha Pagama! Roka Zumia Roka! Roka Zumia Roka! Baphethu wabomsebenzi lapho ngibeni mzali kakhulu. Ngizokhala ngokubingelela nje ama-comrade asendoda yonkana ngithi ngiyabonga kakhulu ukuhlangana nani namhlanje mase ngizobingelela i-leadership ephambi kwethu la phambi kwama-comrade ethu okwami bekuthiwa ngizoyi-introduce which is a very short task that I've been given to do. Ngizokala kuleli cala elingala angazi noba no-leadership wethu lo esimbona ngala ngizom-introduce himself akashongo sana ngizokala ke iside lami elingala ngiqale ngokukhomba niyayazi akhwini yebo Nyamazi nyazi thathiwa? Yes. Yakhiwe lembeni angithi.
umnikazi wayo ngizomsukuma Comrade Sukuma Carlos uzamanda yabona umkhoda omncane sifethoso manzi asahambe sodwa mase eceleni kwakhe kube uComrade uGcwabe olida kwi-region elembeni kwi-religious interface mangaphakathi bese labafundi thina sibiyelwe ngevali mase kuthi eduze kwakhe kube the youngest in the legislature sithi uMagcino e-legislature kaZulu-Natal umkhonto wathi mawungena lapha ungena leyi kwathiwa hayi wagazi honorable Maxegwana mase kuthi ayike bafethu balande nje national bayithi ayemdoda omncinyane balanda iParliament elikhulu bazothi qi endwede wat 14 kwasa mkhonto kwasa honorable kwenza madlala wabo National Assembly Nyasibona lasamba khona ayibona introduce bahlala introduce noma ngisho mase kuthi ngala kuleli side elingala kube sibe lo umunye usomangqingqiza wethu ingadlangala uComrade Nyamazi phela manje uComrade Faros selusukume uComrade Faros ubabingelele uhamba ke nonoza kwabe uShantal yelinye iComrade lethu futhi lumangqingqiza kwaza mkhonto kwaza bathi umkhonto uzoshintsha umuntu omnyama ngithi siyaphuma ke manje siyo communicate ini ishintshe lesingayibonanga for the past 10 years of democracy izwa akukho kunye sokunaka akuthi ukhona upheleze uthi ngiyayazi engiyile the mandate of ini umkhonto it is to liberate a black person ilokho phela si-community figure nabantu siyalithatha izwe siyalithatha amandla wakhona amandla but never get deterred makusuka kunengxabano organization noma kunani focus yethu la yinye unite abantu abamnyama ukumobilize uorganize siya 2026 local government elections senizofana wonke member umkhonto wesizwe iorganize and organize kulula kakhulu mangabe nisebenza nonke iproblem bakhona bangasebenzi uyabona mangathi asiphumela umuntu ngamunye akhonvisa abantu abawu10 sibuye nakusasa yazi abantu abawu10 bancane kanjani kuba kodwa uma singathiwa sonke sikhonvisa abantu abawu10 la singabuya siyi1000 or more uorganize kusebenza kanjalo that is what we expect kuma local government election kwi VD level emgaqweni wangakini as expect ukuthi ulande bonke abantu laba bomhlaba noma be region bada noma manje mangenza umsebenzi wakhe nje wena ulande 10 noma 20 wena uwedwa nomunye elande 10 noma 20 ama local government siwawinile wonke in fact kwi organization yo coordinator mina bengizoba advise ukuthi le nto abayenze ibe iprogram ukuthi ufawunike ngisho amagama abantu manje sinama volunteer awu50 bese sisineze task yokuthi kuya noma na 5 mhlambe singathi sithi 10 5 nje wena uwedwa bese sineze amagama abo nenamba zabo maqala siyoshaya door to door siyazi ukuthi lapha ikasibanibani kaGumede kunosibanibani okwasibanibani sesiyocheka nje inkokheli lesasicela ukuthi inixoxise yanixoxisa yini sinavumelana ukuthi sihamba ngalo layini yabo umsebenzi awusabe likhulu kakhulu umsebenzi ubalula kanti uzobalula masosebenza sonke and sometimes nesebenza sonke kufanele ukuthi coordination ibe very strong so ama local government elections njengama national elections abaluleke ngendlela esimanga because awukwazi ukuthi ube nomeya ungawinanga amakhansela okukhona la kwajoyina kukhona ama PR mayisekuhlangene ila kukhethwa khona iExco lokho kuthiwa abantu abaphethe umkhandlu wonke and yonke indawo inkinga ze-ANC yafana sezibalwisela zona eParliament izinga lokweba laphana ngeke uyabona khona into yokuthi angisho ukuthi ukweba ku right aku wrong kakhulu
kodwa uyabona khona ukona le ayisena ubuntu nje sidalo ke ayise into nje futhi ngeyisalapheka akusekho ukuthi singathi kufanele ukuthi ishintshwe sibacela abashindlela abenza ngakho kufanele sikhiphe nje bona straight ngoba ibudget iyaphuma uyabo imali ephumayo kuhulumeni phezulu esukumenyezelo mhlambe laphansi kufika u20% wayo ingakho isikhathi sathi sibe nawo nama conversation athi siyawudinga ngqondo kube khona umasipala kube khona province kube khona national ngoba manje inkinga imali idlule ezandleni eziningi noma manje uthathe koyo yakhe ifikela kanti mfisa uwa direct ngabe kungconywana ngoba ngabe kubamba loyana ke manje ukuthi uyahluleka ukungeni abese eletha isamba la. But we need to win labo masipala so that we can make sure ukuthi sifaka abantu abawumkhonto abantu abazokwenza sure ukuthi inkinga zabantu njalo ngoba masingakwenzi lokho uyabona ukukhala ungenzi lutho ku-useless kakhulu. Yabona mina ngimlalela umuntu ka-ANC ongasebenzi osavotele i-ANC futhi umuntu onenkinga uyakubona isimo sakhe asishintshile namanje ule uvotele into eyodwa. Into esiyicelayo nesiyimemezelayo mina nje engiyaye ngiyimemezela ukuthi asinikeze nomkhonto wesizwe asifakeni yonke effort yethu. Uyabona ukuzabalaza kuyakhathaza ukuzabalaza kuyakhathaza engako kunzima ukuzabalaza iminyaka eminingi abantu bagcina bejikibala. Asifakeni yonke effort ekutheni noma sipala next year siwina u2029 ngo2/3 emva kwalokho MK sithi nje u5 years masinikeze power. Uyabona lento epower abantu loyalty yabo must be to their stomachs. Ufanele ube loyal esiswini sakho. Uma sikunika ipower sakunikeza awusibuye nama excuses. Adlali ngale yanto le. Masikunikeza ipower awubuye uzosichazela ukuthi ngeke kwenzeke kanjani. So kufanele masikhetha abantu noma nje sizoya kuma local government election masifaka abantu bazi ukuthi ayikho into yokuzothola amathema amabili neyoqala ungangayiqedi uma ungenzi into ebonakalayo. Akufanele sibe apologetic ngaloko sinikeze abantu ipower bedlale ngayo bebuye nezincazelo ezingapheli. Yazi kuba usopolitiki sokuyihloli kulezi nsuku zanamhlanje. Uyabona uma uzohamba uthi usopolitiki hayi abantu bamanga laba i-character nje ekhanda ku-ANC yonke leyo ngoba ibona phela kade uyi-leader esosaythi sonke lesikhathi. Now we must change that. We can't be playing ngey'mpilo zabantu ngoba ekugcineni le nto i-affecta umuntu olale engadlile ekupheleni kwelanga. Now ngicela sengizamile uyikhapha ezinye izinto ngifuna ukucheck ukuthi khona nokusela bese ngiyavala.